Thanks. 1 minute kumina soto bomkhulu. Yes sir. Sikhule thina sikulalela. And umuntu oqala uma ngivula amehlo emsakazweni umuntu osamthanda uSoto kumina personal. Sure. Kodwa ukhozi liphumile. Njengamanje akwazi uSotobe ukuthi uyabuye nokhozi makabuyeli. Inkulumo yakho la kumina ingishiye ngididekile ukuthi uSotobe uqonda ukuthini mathi uzocoacha abantu abaseradweni. uSotobe ngabuya noma ngabuye eradweni. uSotobe ngabuya noma ngabuye okhosini FM. No, angifuni ukuthi ngiyabuya eradio noma ngiyobuyela okhosini FM. Ikusasa laziwe. Ingakho mhlawumbe mawubheka angikhulumi kabi ngokhozi. Ngoba lento engiyona ngiyukhozi. Kodwa lengizocoacha abantu ngenza for free of charge ukuthi ngifunde ukukhosini anginikeza abanye abantu. Kodwa emsakazweni angifuni ukuthi ngiyabuyela kodwa I don't know yini ezokwenza. Okay, uzu-associate ne-political party ethile. Don't you think maybe kuzofinyeza imizamo yakho ukuthi uphinde futhi ubuyele uzimdola we-NFP. Okay? Uzimdola uyasakaza kukhozi kodwa she was a member ye-NFP. So mangibela emsakazweni noma yimuphi kulula emoyeni angikaze ngikhulume ngenhlakalo. Mina bengiyi-ANC ngisemsakazweni kuKhozi FM kodwa awuzungizwe ngikhuluma nge-ANC ngisekhosini ngenza i-breakfast show. Bengihamba noZuma endaweni ezahlukahlukene ngihamba amaradi. Umsakazo kunika contract mosemoyeni awukhuluma ukuthi mina nginto ethile or mina ngivoteleni. Makuthiwa nani ithuba likhona noma umsakazo uthi hey phuma kwinhlangano angazi mhlawumbe ngophuma. Soto bomkhulu sebonga kakhulu. Yabezini.